Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu and Uthando Nesthembu. Yes, sesiyivala indaba yamayini ukuthi lithanda ukujula ibe ne-evidence iphinde ibe ney'nkulumo ey'ningi masiphinde iba-ke inamathele kubaba Mseleku siqu sakhe ngqo. Uyabona manje ukuthi nje ubaba Mseleku kubeka ukuthi amahlebezi, right? Amahlebezi akhuluma ngalo ona 25 okuthiwa uzoba unkosikazi kaMseleku abe number 5 number 6. Amahlebezi asinalo iqiniso lalokho. Mina sengikubekela ukuthi ke ubaba Mseleku ezosifundisa ngamasiko, isiko, abe umZulu. Ngalendlela leyafika ngayo asibekele isithembu sakhe. Bingeke yenze sense into yokuthi his first son uMpumelelo uKayeni asekuthi ke emshadweni wakhe isithembu abe no the youngest wife uMpumelelo engekho kubo. Ayenze sense ndawo ngesizulu. Uyabona nje kuMpumelelo ngapha kwizingane zesithembu ngoba ngithi mina ngilobo ngilindele umalume abazosibekela isinto. Ngayithola le comment ekhombisa ukuthi lo osechaza isintu uyayizwa lento esho uMpumelelo. Sengihamba naleyo comment ukuze sibe nayo imibuzo eminingi. Kodwa into engiyitholayo estrange bathule ukuthi uMpumelelo mayesokhuluma isintu bayakhomenta kobhuti nomalume lapho. Kodwa mangibuza ukuthi njengoba nithi niyamuzwa ake nabe ukuze ke siqale lapho. Mina ke umalume ofana nobaba Mseleku sengisho ukuthi manje ngise siyafunda khona into esiyicoshayo kube ukuthi uMpumelelo ukubo abe namakhosikazi akhona ngaphandle komayeni yonke into aseyishilo sikhanselekile egameni lesintu akhuluma ngazo namasiko akhuluma ngazo nokubeka isifundo nokufundisa abanye. Sengithi mina ke ngedwa ngisho indaba yama fan base because siyilanda kude into esekuqaleni. Uma nje isikuthi uyaqala uyakhuluma kuyona yonke lento esilalele kuthanda nesithembu uMpumelelo akekho akanaso futhi isibongo sakubo. Hawu kanti manje sizoyekelana ukulalela omalume balapha endabeni abazokhuluma into eqondile sizwe ukuthi iqondile. Usho ukuthi besizoba serious silalela ukuthi ubaba Mseleku lokhulumayo kodwa kuthiwe naye indodana yakhe lapha ya kanjalo. Hayi mbuyeni ngabe serious mase nibanga lezi izimpi zamakhosikazi lawa asemzumbi anibi serious. Phela kokunye sibadala sayibona into ukuthi hayi inokujula phakathi. Manje ke sithi ke silanda lona thina kunomona ukuthi qala nathi ekuqaleni sikhuphuke kuze kufike uthando nesithembu sekuyi-TV show la sebedume khona. Into esiyaziyo ekuqaleni uMseleku okhipha iy'nkomo enza lokhu akwenzani iminyakazi ayenzani namakhosikazi. Sibuka ukuthi imuphi unkosikazi ozoba ngaphezu komunye la ekhona elethe uMseleku. Abanakho nabangenakho uqala kwazibona ukuthi baqalephi bangena nani enjani. I-character siyibamba nge-TV ne-character esiyitshela uMseleku nokwethu ukubuka akufani. Sengikutshela ukuthi-ke nje njengomZulu silalela ubaba Mseleku ekhuluma kodwa uMpumelelo engekho kuyona yonke lento ayikhulumayo ayisekho into esithi siyaqhubeka siyayilalela sesiyashiya. Yikho uMpumelelo singamuzwa ngale kwizingane zesithembu. Umuzwa kwethu ukuthi silindele uzosichazela kabanzi. Mase siyifundile icomment sesiqala ekuqaleni ke ukuthi okay uthi isintu yiso lesi sihamba la sithi isintu uma kwenzeka isimo esinjengalesi sisuke simukuphi. Nisukele into le phansi siyise khona ukuthi ayiye phansi ekuqaleni ibe deep awusayifuni ngenxa nje yokuthi wena into nilapha kulezi zinto zama-fave zama-fans. Into masiyibuka ukuthi ijulile isuke ijule ngempela. Nento futhi angakhulunywa ngayo isuke iyekiwe vele kusuke kunezathu ukuthi engakhulunywa ngayo kodwa sengikubalela ukuthi nje besizokubuka sithi kanjani futhi
Mangithi mina yabo i-WhatsApp group ebesikhona ayikwazi ukuthi izothini ngompumelelo kuMseleku okuyena ohlonipha amasiko Nesthembu athi yinto ebekhona kudala iyona nqubompilo. Uma sesibekile Isthembu dala yakumpumelele kubo noma wakhe okumayini. Oyeziwe umacele ukuthi uyayizwa umacele ngoba emchazela uMseleku kudala umpumelele kubo noma wakhe. Mhlambe sekubanga ukuthi mhlambe akathandwa kakhulu bayenzela ifavor nani khona washo enye review la ngothando Nesthembu sengikhohle ukuthi channel bani lona wathi ngisho umayeni ubengaba unumber 10 eMzombe kumakhosikazi gaba kuMseleku kodwa ubezoba khona ngisho kuthiwa bebe u20 ubezoba khona. Azawukwazi ukuqhathanisa into encane nento enkulu. Yona-ke ihamba lapha ekuqaleni siyithathe ngalo isiko sibaleke futhi ukuthi uMseleku ukuthi uyenzile imizamo. Wangagcina ngimzamo waze wacela nakubadala ukuthi bemsize ngoba bekubalekile nakuyena. Umona shuthi waye uMseleku uyena konomona wathatha umayeni walungisa izinto naye waphinde wamshada wathi abavuselela uthando labo waba nomona-ke. Shuthi baba uMseleku wabona ukuthi kufanele ke esekubonile wacabangela waqeda ngakho akaletha umayeni ozokona ekhaya lakhe. Yabona ya video leya emithi mina ngithe uMseleku uthwele kuyo ngathi mina nina kobuhlakani bakaMseleku kodwa ngeke uzokubona mawungamlaleli. Ngathi nami ngize nginaka lento ngoba ngilalelelo yamalume ade khuluma ukuthi wasebenzisana noMseleku sengithi hayi ake ngibuyele emuva. Mangibuyele emuva ngiqhathanisa zonke inkulumo ezivela ku social media nangendlela i-TV show ehamba ngayo. Ngithi ngeke. Athi-ke loya bhuti he is very intelligent. Lokho ngeke amphuce khona noma baxabana kodwa unobuhlakani ongeke uzubuqonde. Namanje-ke nalawa amakhosikazi indlela kawashade ngayo unobuhlakani ongeke uzubuqonde. Ingakho nesikhathi siyaqhubeka nestoryline lobumile ukuthi unomona ubitha. Hawu. Usho ukuthi wayeyolanda into wayeyolanda unkosikazi amazi ukuthi uzomoshela destroy yonke into. Hayi.